Uyakhumbula ukuthi ngathini kwena? Yebo, ngiyakhumbula impela. Kodwa ke manje akuvumi nami ukuthi ngilokhuze. Ngathi hlukanani, ingane engekabikho. Nina nangavumi ukuhlukana nina. Kunjani mase kunje? Udade wenu lo. Ngamkhuza. Kathi makahlukane nalengane. Ngoba iwudade wabo. Lento bayenzayo iyichilo. Ayikho into engakwazi ukuthi manje ngenza, ayikho into esiyihlazo engathi mhlambe ngiyalisaba ke ngoba sengazi konke. Sekunesikhathi sindawonye. Kodwa ngudade wenu. Uma ngabe ethi u-anti ethi wangitshela ukuthi angihlukane naye uSibongo. Nakhona seqala ngike ngakuveza ukuthi ngakuzama lokho kodwa kwahluleka cause imizwa ngiyamthanda. Manje akubanga lula lokho. Ngoba ngisho ukuthi nami ngangikade ngingazi ukuthi phela ulokhuzana udade wethu. Into nami engiyitholele nami singize ngalokhuza kwashisa impepho kwahanjwa kwayolokhuza kwayiwa khona abakhongi abantu kodwa inkani yakho angithi wabane nkani kangakakuthuli lokho ngathi hlukanani ingakabikho ingane kodwa ukusho lokho abakhongi ke sebebuya khonani. My old lady was like, yo, wait a minute. Nina nikhuziwe ngale ndaba yenu. Why ningakahlukani? Umthelela walento uyenzayo la ekhaya. Mase uzala ingane, uzozala ingane esihlobeni. Kudade wenu uzozala ingane eyisidalwa engakhulumi.